ngolesihlanu ledlule wabesephunyiswa esibhedlela ngesikhathi sokushona kwakhe uIrvin obeneminyaka engu43 ubudala obesebenza ngaphansi kwenhlelo zezemfundo khona isteshi sokhozi kodwa kuze silandise kabanzi noma size kabanzi ngalo lolu daba sizokwamukela umnumzane uJoe Wudla obesebenzisane kakhulu naye uIrvin. Umnumzane Wudla ngibilele ngomelo hleleni. Cassandra ngibingelele ntombi ngibingelele nabalaleli boKhozi FM. uIrvin ufikele kuwena ngesikhathi engena kwezemidlalo sitshene ngowakubona kuyena nokwenza unqume ukuthi abe ingxenye yethimba lakho. Yazi uIrvin mina ngoba isikhathi esiningi bengihlala bengisebenzele eGoli yonke iminyaka kodwa ke ngisport ke besike sabanga ngaphansi kwami ngihlale isikhathi eside kabi thina sinayo iproducer yesport ezinye iteshi sezinama producer ngathi nje ngeThekwini siyemhlanganweni ngelinye ilanga ngathi ngena nje second floor na wavela nje ngivamisa ukungena nje ngiba ngumsinde futhi Khathana uIrvin umenzi producer ngithatha nje umfundisi athatha ngathi uthatha nje umuntu ongathi uyadlala isikhathi esiningi uyazi ngaziba nje ngafuthi ngahambela ngoba ngase sibone abantu abaningi ukuthi si ngase sibathathe kodwa nje ngabuye ngahlangana noIrvin ngambuza ukuthi ngempela uyathanda yini wathi uyathanda saqala ke sakhuluma ke from there uIrvin ubone idata mangabe uliphose emanzini wavele nje waswima uIrvin ngathola kamvuthi kanti vele ubephuma kwisteshi la ababenza zonke inhlelo isport iyona into enye ayikade eyenza uIrvin akekho mina ngizothatha ngokuthi imina enginenhlanhla hayi ukuthi ngamentor njenganginenhlanhla ngoba ngezathu sokuthi umthwalo omkhulu wawethula kimi ngangahlupheki ngisho ukuhlupheka noma ngabe ngifuna ireport kufunekani kimi ngangithola noma ngabe kuthiwa kufuneka imbono ngangithola ekwazi ukusebenza nane team ngakho ukuthi uyazi Cassandra egula eqala usuka aqala ngalugula ngangihlalele nje kulisini kuzoba ne-double head eThekwini ngangeza ukuya ke kungena nje icingo sambamba kungena umuntu hey uthi umuntu lapha yazi ngicabange wena uthi uIrvin ngithi ngamfonela ngithi ngizolanda amathikithi ngithola ukuthi angazi ukuthi hayi akakwazi ukukhuluma kwenzeke enye impizwa omi ithi mina ngikho naseThekwini nje athi ngingafane nje ngacabanga wena ngafuna inamba yakho kubanginika la eThekwini hayi ngicabanga ngifonela ulakhi nakho izinto esheshu ulakhi inkosi nakho izinto esheshu awuphuthume kaIrvin ngathi ngabe ubuya kimi lakho athi indoda kunakeze yabona iyona nto ukuthi uIrvin ngisebenze naye nangensuku zakhe eqala egula uIrvin ngikwazile ukuthi uqala ukwazi ukuthi uyagula lokho ngicabanga nje ukuthi ke lokho njana kwaqondana bengisathi ngithi ngicabanga ukuthi okay mangibuya eGoli lakudlala khona i-team yakhe ebengazi ukuthi mhlambe ngithi ubani uyakwenzeka ngalokho ngiyazi ukuthi ubezobe khona ngithi ngizokwehla ke ngiyombona nakho ke sekwenzeka ke lento sengivuke ekseni nendaba ezibhlungu ngisithola kuyulakho udashe konake nayizolo bevele engitshelile ukuthi ayi isimo odokotela bathe sibi abasakwazi ukuthi bamsize sibonga nje kakhulu ikakhulukazi udokotela uDlomo deputy minister okade okuyena ngempela oyisathi nasikhala kuye wasukuma wazama ukwenza konke lokho njani okusemandleni ngikhalela nje kakhulu eCassandra abantu abasebenze nathi naye desebenza khona ngathi isiteshi lesonke le ndoda ebixhumana nabo bonke abantu bebekhona station kuhambe kuze kufike nje kwa news
ade uyena mina ngangifike eqala kodwa wathi ngisho ayizingifike kamva kodwa uyena oba obegcina asibonke abantu kangcono esebethula kimi mangifikile ngifike eGoli ngifikile ngiseThekwini mntakama ibe ibuhlungu kakhulu inhliziyo yethu inhliziyo yami ngendlela isimo esingakhona kufana nokuthi mina bekuyindodana yami ngilahlekelwe indodana. Yeah. No, uyibeka kahle kwacaca mnumzane Wudla sibangakhulu kuwena ngokuthi ube ingxenye yohlelo ezisematheni. Ngibonga kakhulu mama ngikhalela nje kakhulu umndeni wakhe ngathi bakithi ungaduduzeka. Yeah.